Sanibona bafethu uvane lo. So namhlanje ngithole umbiko about uJose Riveiro. Yebo. I'm sure abantu abaningi sebezwile ngalombiko lo. uJose Riveiro bafethu ucoach Orlando Pirates wafika ngo2022. Nyamazi nonke ke kuningi asekuzuzile kuOrlando Pirates. Yebo. Wasisiza wasiwinela izindondo eziningi kakhulu. Abo Nedbank, abo MTN Need. Right now sisathana kuphuma ku-Champions League kuma semi-finals. Yabo sasigcina nini nje ukufika kuma semi-finals e-Champions League. Ucoach wasigcinisa lapho mhlambe ucoach wasigcinisa lapho. Yabo mhlambe sewa retire right now ekubeni ucoach. Yabo. So le ndaba engiyizwile namhlanje about uJose Riveiro angifuqa manga angiyithandanga. Yabo angiyithandanga but ke ngizolinda yabo izinsuku idlule sibone ukuthi kahle kahle kuzowenzakalani. But ke ngizwile le ndaba lezi I'm sure abanye beni sebeyizwile kuthiwa uJose Riveiro ukuhlu labo coach ongenzeka baqokwe iAl Ahly. Ukuhlu mengithi ukuhlu I mean he has been shortlisted to be one of the coaches that will be announced to coach iAl Ahly. Yabo kungenzeka. Right now asazi isimo simi kanjani but mina ngikhumbula kahle icontract yaJose Riveiro kulonyaka actually mekuphela le season le iyaphela icontract yakhe noOrlando Pirates. Nje wafika nje ngo2022 izophela ngo2025. Yabo izophela nje ngo2025 miphela kungenzeka ayo joina iAl Ahly. Asazi ukuthi kuzowenzakalani. Yabo benikhumbula kahle isaqala isizini bam-interviewer washo ukuthi kahle kahle yena akusiyena ucoach ohlala kakhulu kwi-team. Ucoach nje oyidlalela amasizini amathathu. Mase kudlula amasizini amathathu akafuni ukuhlala kakhulu azabe i-unwanted guest. Yabo afuna azabe i-unwanted guest so uvela acela indlela nje ahamba. But ke ngokubona kwami kule situation I don't think ileyo nto emenza ahambe. Umjida before afike kuOrlando Pirates wayinengane vele le eFinland, ingane encane. Yabo so akukho easy ingane yakhe encane ikhule ungayiboni. Yabo akukho easy and ukuthi ayilande ingane yakhe izohlala eSouth Africa bekuzoba umsebenzi onzima lo. Yabo wawuwezwe nje ama-interview yayo washaya. Yabo wayesho ukuthi uyawukhumbula umndeni wakhe. Mina ngikhumbula kahle la MTN Need esidlala neStelies uyasho ukuthi hayi uyawukhumbula yena umndeni wakhe. Yabo ukuhlala la eSouth Africa engawubona umndeni wakhe leyo nto leyo umzisa ubhlungu. Yabo because mebeyele ku-pre-season kuma pre-season Orlando Pirates ihlala 2 weeks. Yabo akasithola isikhathi esiningi sokuthi achithe isikhathi nomndeni wakhe because basuke bezosebenza nakhona basuke bengayile ku vacation kusuke kuzosetshenzwa so isikhathi esiningi akasichizi nomndeni wakhe kakhulu. Yabo so izinto ezikanjalo zamlimita impela. Yabo so kuthiwa usohlukwini labo coach omgenza abaqoka. Yabo because bayasho la kuthiwa outgoing Orlando Pirates head coach Jose Riveiro has been shortlisted for the Al Ahly job. Members of the club and the board have reached out to Riveiro's camp. Yabo kuthiwa ama-members eAl Ahly ase-reach out to uJose Riveiro ukuthi kahle kahle Jose Riveiro yabo ungathanda yini ukuyijoina iAl Ahly, ungathanda yini ukuba ucoach weAl Ahly. Mina ngikhumbula kahle iAl Ahly isathana ukuxosha ucoach wayo. Yabo sengayishaya ivideo ngikhuluma lo coach. Yabo basathana umxosha ucoach omuhle kakhulu but ke it's a pity bamxoshe after they lost to Mamelodi Sundowns. Yabo ngaliya on goal ya but ke emathima nje ngoAl Ahly adinga ama results, adinga izinto eziright. Yabo abagcini nje lapha mobheda kuAl Ahly. Yabo ngifuqama abagcini mobheda so bangixoshile ke lo coach lo and right now bafuna uJose Riveiro. Yabo kukhuluma ama-volumes kakhulu ke lokhu ngoJose Riveiro because amathima amaningi abengeke asondele kuJose Riveiro ukuba akayenzanga lento ayenze kuOrlando Pirates. Yabo abaningi ngeke ngibezwe nje abantu besho ukuthi uJose Riveiro wafika kuOrlando Pirates walungisa iCV yakhe. Yabo Orlando Pirates iyona kahle kahle imenzela iCV ngokusho abantu. Yabo iyona imenzela iCV because right now njoba esenama achievements ana kuOrlando Pirates noma yipi team la eAfrica ingafuna ukuthola uJose Riveiro as their head coach noma yipi team. KwaMamelodi Sundowns ingajabula ukuthola uJose Riveiro as their head coach. Wydad Casablanca ingajabula ukuthola uJose Riveiro as their head coach. Zamalek, Al Ahly, right now the best team in Africa, Al Ahly, are looking to appoint uJose Riveiro as their new head coach because they can see the improvement as they improve ngale team eOrlando Pirates. Yabo 3 seasons ago many people
yabo, didn't bother to analyze ama-games e-Orlando Pirates because they didn't go to ama-CAF competitions. Bebeloke bephuma bengena kuma-CAF confederations and funa khona bengawawini. But uJose Rivero ungena kwakhe wakushintsha lokho. Yabo, wakushintsha lokho wenza izinto zahluka nje. Orlando Pirates right now is regarded as one of those teams. Yabo. And imagine doing all that with abafana abancane. Yabo. Doing all that with abafana abancane abangakhoste nje ama-millions amaningi. Yabo. So i-Al Ahly yabona is no man. This is the perfect man for the job. But ke singesazi ukuthi uzokhethwa yini. Ukuhlu, mengithi ukuhlu, he has been shortlisted. I'm sure there are many names in that list. Maybe Rulani Mkwena will be on the list. We never know. But again, he is on the list of the people who might coach Al Ahly in the upcoming season or in the FIFA Club World Cup. We will never know. Because right now, they can't go to the FIFA Club World Cup without the coach. They need to appoint someone new to coach Al Ahly. Asazi-ke ukuthi ubani ozo-appointwa Al Ahly. But-ke, izona indaba lezi engiyizwile bafethu angiyithandanga ngifuqa amanga angiyithandanga because mina beyikhumbula mengithi umisa umndeni umjidi. Yabo umisa ngempela umndeni lo msebenzi lo kumele ukhansele uthatha lo msebenzi kuyokhombisa ushuthi Orlando Pirates uyi-backstepile. Yiloko nje mina engingakusho ngifuqa amanga ngezwe ngombono wenu ma comments ngokwenu le ndaba lenithatha kanjani lezama Orlando Pirates fans. But mina ngokwami uthatha lo msebenzi kibe ngathi phela uyi-backstepile Orlando Pirates. Usho kanjani ukuthi ukhumbula umndeni wakho but mekufika i-team la engcono, yabo, i-team engcono ela e-Africa futhi, yabo. We cannot say i-Egypt isondelene ne-Spain. I know base North Africa, but come on guys, yabo, base uyawuthatha wena lo msebenzi. Ikhona i-team osuyakhile la, ikhona phela i-team useyakhile i-team right now. Kwi-Al Ahly uma wafika wabheda ngeke bamthathe serious, bazomxosha nje. Bamxosha even i-season esahlala i-season eyodwa. Bamxosha because abawuthathu like sorry cisha twinhlam, like they don't take any mistakes. Abafuna ama mistakes, abafuna i-team yabo ibuye ngathi incane. Right now njengoba bamxoshile uMarcel Koller akekho ngisho number 1 kwi-league yakhona. Ukhishwe i-Sundowns nge-on goal, yabo. So nje uJose Rivero mekwenze abemqoka ukuthi angabamba iqine impela because lapha eNorth Africa yabo abawa respect ama outsiders. They respect their own people. They like to cultivate their own people. They back their own people. Mungasi yena nje wase-Egypt abakuthatha serious, yabo. Yena nje as a European asas. But ke angikho happy about this news, yabo. Uvana Sport lo bafethu ungakhohlwa usubscribe lapho, yabo.